our enemies are not white people. Izitha zethu yini bantu abamnyama. You are the worst enemies of black people. Nina bantu abamnyama, you are the worst enemies of black people. uZwi-Lezwe akazizwa msho ulambile. Angilambanga ngithi kini. Ningizoyahle uthi ngithini? Angilambanga. Ngithi kini. Nina abantu abamnyama nisesona sitha kumuntu omnyama. Angenza iphutha. You are the worst enemies of black people. You are the worst enemies of black people. Mangiphakathi kwenu bantu abamnyama ngiphethwe uvalo. Ngiphathwa uvalo mangiphakathi kwenu because I don't know ukuthi nizongenzani. Mangiphakathi kwenu bantu abamnyama ngiphethwe uvalo ngoba angiyazi into enizongenza yona. Niyaqasha. Niyabulala ngamazwi. You are the worst enemies of black people. You black people. And futhi ngintshele kusesengcono la eSouth Africa futhi ngoba umuntu omhlophe ukhona. Kuye sibuye sitashe nguye osukumela ezinye izinto. Umuntu omhlophe sibuye sitashe ngabo nathi. If abantu abamhlophe bangahamba angime ngeAfrica, let me talk South Africa. If white people ngizakhuluma ngeEnglish ningizwe, ningirecord ningicirculate Facebook all over. If white people can leave South Africa, you will see niyobona into zange nayibona when your fellow black people oppress you. Nizawukhala nibabize lapho bekhona abantu abamhlophe. Ngoba yes, they brought the systems. They oppress us, they brought the system and their system are oppressing us. But i-systems zabo ziphethwe ngabanye abantu abamnyama basebenza the very system umuntu omlungu wazanayo to oppress other fellow black. Niyomkhalela umlungu ahambe eSouth Africa. Lapho ngifuna ukuntshela straight, you can listen to whoever political. You will cry when white people leave. Because oyena muntu o dangerous kumuntu omnyama is a black person or adopte indlela zomuntu omhlophe. It's the worst dangerous. Moya,